Mana nginamukele khona la kwi-Prof Daily Channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Sezihlangeneke izinkakha zesiZulu abelungu abawu-3 abathathu sebehlangeneke emcimbini eGoli kanye no-DJ Tira. Lezo inkunzi ke uMehle Mamba Ngidi, uShobale Mbuzi Emhlophe, mase kuba uMichaela Peterson. Ziboneleke la Ahlangani Dabu. Kancane Awuthi koba njani? Sukile ke manje. Lasuka injani? Hayibo. Uthini? Ukapadia. Jojo. Yasibona sesifikile la. Lendaba zethu. Hamba nokapadia. Hamba nokapadia. Phela lokapadia. Hamba nokapadia. No Shobale Mbuzi lapho ngemuva. Baphele mask. Bazokubona. Lapha nekapadia like Ukapadia shwapa. Ukapadia.